Check AYR, yeah. Check, yeah, huh. Lalela ikhono khohlwana ngingenele imncintiswano enganono noma isiphambano ezweni lami lokho kuhlangene kumsangano unganaka ukuzithwala ukuthathela abantu phansi kona kulokho kudala ingxabano. Into ebalulekile lemhlabeni ubudlelwana isaphila injini noma engayingeqe ukuthi ngigeqe amagulwa kusekude lokhu kuphele ngathi udlame lezigelekeqe amandla akho ngiwaqeda ngokuxolisa obumnyama ibona uqedwa ngokusa ungakutsheli ngembono usamane ngoba namanje unalo ikhono. Khuluma iqiniso njengomuntu efa namhlanje nangale ngeqiniso nginikeza izono ukuthanda izinto kodwa zona izinto azikuthandi. Ama-rap angasile ngeneze ngalawo aphephile eqinisweni ngani niphelele lutho angithukile. Angifune kuzwa lawo manga nikhuluma niphinde nicule izinto engasanga noma ningaphuma vele kulo mdlalo namazinga yizwa lokhu kucace osiyona inyango lapha ngamanga. Ngibona imbuya kulo mculo lutho anginantanga ngidla inyama kwizinja ngiphungutha amathambo ziyawabanga. Ungangitsheli lutho ungalaleli ungangitsheli ungangibhaleli ngizoba yiqiniso njalo mangakaliflatheli leli ngiloba ey'ntatha ngijabulisa amathatha ngenza insimbi ngisongoza icebo ngiphatha kahlene kulowo kalakateni mufisa ukunciphisa amafutha ngiza ngomageba ngilapha wonke amanxeba khawula ungabusadla ngoba usunomkhulu umkhaba. Ningangitsheli manje sengiyazi ukuthi ngiyabonga futhi ngongangigqugquzeli kini khohlwane angithembeli ingakho ingoma zenu ungayilaleli ungenayo intshebe ngiyaxolisa ngeke ukwazi ukudla kwesami isithebe enzaweni uyakhuluma usuze waba ney'nkulu indebe vala imbebevi ngoba ukwazi ukumisa inhlamvu ukotini yini leyo nibe nimbathe isikhumba semvu. Yo mangibamba ipeni ngiyaxuleka noma uzophoxeka uthanda ungaxeka noma ungahleka he nizongcolisa esikhundleni sokuhlanzeka. Inkosi impela namanuku senize nanuka niyahlebiza nibange imfucuza nidlala nikhamisa emlomeni amathe kuyajuza mina kulo mculo ngiyafukuza nina emdideni iyafukuza. Uma usuzenza isidunyela wazi kahle ukuthi okufasiwe ikona okuboshiwe kanti futhi usuvunyiwe hhayi ukuthi usuke uqonyiwe. Emcabange buye idala emibi imbango zonke insuku ngisika amasanga avalwe ngamakhulu amaketanga. Angizenzi nguchwepheshe futhi ngusolwazi nisolani nibe ningenabo ngisho kuphelela ufakazi lamagama ngibutha buya nawe uphila noma ufile. Angishintshi buso kodwa ngama-rapper anginyanyile imibukiso usabsayo kodwa ngama-rapper ngithukile yini oyishintshile ungekho umehluko indaba yakho idinga ukufaka unyawo kunezibuko. Kunzima nokukholwa umuntu wesimame ukuthi ukhokhelwa ngesinqa sakhe kumele umnike ama-blocks ukuze umakhe. Niphoxa nina mungekho sonke isikhathi kodwa usufuna mina ngingahambi. Kade nganginipheka ngebhodi ulindeleni ngengingathambi. Rap kuze kube leso sikhathi.